sondela. Sondela kune-client ifuna ukugezwa. Ngiyakufundisa ngisho. Okay, sondela ke. Sondela. I-client imile ifuna ukugezwa. Okay, sondela ke. Mazogeza kanjani? Uzogeza kanjani ama-client endumbeni yakho? Okay. Ndugu, phuma ke. Buya wena mntanami. Ndugu phumile wazi. Uzomshaya. Wena Ndugu. Angisho nibanengi la ejardini. Wawukhetha ucacamba azogeza inkukhu. Woza vuya. Woza. Ndugu hamba man. Woza vuya. Woza wena mntanami. Woza. Woza ngeke kenze next woza. Woza. Ndugu. Hayi phuma pa. Ndugu suka phuma ke phuma. Ngeke kenze next. Phuma. Ndugu. Akekho mba. Vuya. Yeah, vuya. Buya la. Buya. Izapha. Sazi kusondele ndikhona mina. Le-client lenkukhu angithi. Sazi kusondele izapha wena mntana. Izapha. Ngene kamereni, ngene. Wena Ndugu uhamba uyele. Oh baby, uyisaba serious kanti. Uzogeza njani abantu baby? Yazi mele wenzeni uyibamba inyawo, woza ngizokubambisa inyawo. Woza ngizokubambisa inyawo. Nini ngizokubambisa kancinci? Hayi kakama hayi ngizakubambisa kancinci. Hayi ndiyanga ngisazibambela ngenye imini nathi namhlanje. Xa ufuna ukufunda. Angithi ngiyakufundisa ucibile ngoku kumele uyegaya ugoduke. Hayi kakama hayi yabona. Cacambazisa lenkukhu. Andizukoyikisa. Yiyeke inkukhu ezihlalele. Andizukoyikisa. Uyisaphi phofu ifuna ibambe kancinci. Uyayibamba. Ngizazibambela yibeka phansi kakama sisi. Xa ibeka phansi izokudizela, izoza kuwe. Ibambe apha nje. Ngayiyeki phansi kakama. Ngayibeki phansi. Bamba maphiko. Hayibo. Yena Vuyo. Uphula nesipili sami. Uyayisaba ne? Mela ijwayele. Uyoba inyanga enjani?